Okhulumayo nguSibongile. La sigxile ku-trigonometry upart 2. Kuyoba lula kuwe uma ubuke upart 4 wesiqiniseko se-trigonometry. Lana-ke sizoqhubeka nokunye ukuze sigcwalisele loku esithe sakufunda. La ngizoqala ngaloku okulandelayo. Usini wethu sithe kuloko ngidlule usin data ngu-O ongaphansi kuka-h, ingxenye sokudla o-wethu h ubude. Ngicela ukunidwebela nizokwazi ukuchaziseleka kahle uma sichubeka nalesifundo sethu lesi esisikhumbuzayo. La sino-O, ingxenye sokudla a, yiloko ngaphansi h, yiloko kuphezulu. Ngiyathemba niyabona la siqhubeka uma sine-cos data, loko kusinika a ongaphansi kuka-h, u-tan sinika u-O ongaphansi kuka-a. Loko sithe kuchaza usin data ongaphansi kuka-cos data. Uma sichubeka sisho kanjalo. La sizoqhubeka naloko kunye esikufundile. Uma ngino-C, S, C data, loko kunginika h ongaphansi kuka-O, kufana nokuthi futhi ngino-1 ongaphansi kuka-sin data. Uma ngichubeka la, uma ngino-sec data, ngimbaleni ngino-sec data, loko kusinika ngibhale kahle kuthi ngithe kusinika lokhu okulandelayo. Sike sayenza kulama video andlule. Ngithe ndlule lokhu sinika u-h ongaphansi kuka-a, futhi kuchaza ukuthi no-1 ongaphansi kuka-cos data. Bese leyo yokugcina u-cot data usinika u-a ongaphansi kuka-O, loko kuchaza ukuthi sino-1 ngaphansi kuka-tan data. La sino-cos data ongaphansi kuka-sin data. La sizoqhubeka ngaloku, ningadideki. Sizoqhubeka nginikhombisa ukuthi uma ngino-cos data ongaphansi kuka-sin data kufana nokuthi sinani. Nginibhalele nizokwazi ukuchaziseleka kahle. Chaza ukuthi sinaloku esithe sakwenza manje, lokwa sec no-cot kanye nokunye. U-cos data ongaphansi kuka-sin data sizombhala kanjena. Ufana nokuthi ngino-1 ongaphansi kuka-sec engimdivida ngo-1 ongaphansi kwa-CSC. La yiloko esikutholile. Uma sichubeka kusinika u-CSC data ongaphansi kuka-sec data. Lokhu kuyadida engithe ngakwenza manje, kodwa into engakutshela kona ukuthi ungazikhathazi kakhulu ngawo, ngoba azange sigxile kuko kulama video lanka andlule. Ake sigxileni kuloko esithe sakufunda, sigcwalisele nje okuncane. La sifunde futhi loku ukuthi u-sin squared data engimhlanganisa no-cos squared data
ono-1 la sikufundile loku. Uma sichubeka sithola u-10 squared theta ngimhlanganisa no-1 bese ngiba no sec squared theta. Loku naloko kubili kuyafana. Ngiyathemba ukuthi nawubona ukuthi umehluko umuphi la. Kulama video lanka wesiqiniseko sifunde ukuthi uma ngino sin ono A engizomhlanganisa no B, loko kunginika usin ono A engizomphinda ngo-cos ono B ngimhlanganise no-sin. Cela ukubhala kahle, funa ukususa loku ebengikuyenza ngizokwazi ukuthi ngithole indawo ngichubeke ngaloko engikwenza manje. Ngiyasusa la singihlanganisa no-sin ono B engimphinda cos ono A. Sifunde naloku engizokwenza ngiyathemba ukuthi nichaziselekile la phezulu ukuthi lo sin ono A ngimhlanganisa no B simhlukanisa kanjani. Sifunde nokuthi u-cos ono A engimhlanganisa no B, loko kunginika u-cos ono A engizomphinda cos ono B. La kuguqukile sesiba no-negative sin ono A zomphinda ngo-sin ono B. Ningadideki la ku-cos kuyaguquka kube ngu-minus. Loku kuphakathi sifunde nokuthi u-sin ono 2A simxazulula kanjena sithi sin ono A engizomhlanganisa no A yomunye bese thola usin ono A kanye no cos ono A ngimhlanganisa no sin ono A kanye no cos ono A. Loko sino sin ono A ababili kanye no cos ono A ababili. Into engizoyenza lana ngizothola loku la ngizothola u2 ono sin A kanye no cos ono A. La asenzeni okunye ngithole loku manje sizoqhubeka senzeni okunye kwelinye ikhasi. Ngiyathemba ukuthi niyakukhumbula lokho esithe sakwenza ukuthi sikwenzile vele kwamanye ama-video. Ngiyanikhumbuza futhi ngigcwalisa lokho engithe ngakhuluma ngako. Ake seni kwelinye ikhasi nali last uma ngino cos ono 2A loko kunginika u-cos ono A somhlanganisa no A. Lo cos lo ono A ngizombhala kanjena, ngizoba no
cos ababili kanye nabo-sin ababili siba no-cos. Ono-A zomphinda ngo-cos ono-A njengoba ngishilo ukuthi bazoba babili, engizosusa u-sin ono-A engizomphinda ngo-sin ono-A. Loko umphumela wako yiloku, la ngizothola u-cos squared ono-A engizomsusa ngo-sin squared ono-A. Loku kuyamangaza kodwa ngiyathemba ukuthi angeke nidideke. Lana ngiqhubeka ngizothi u-cos ono-A ngimhlanganisa no-sin ono-A kanye no-cos ono-A engizosusa u-sin ono-A. Lokhu kusinika imvumo ukuthi loko esikuyenzayo singakuhlangahlanganisa. La ngizoqhubeka ngokuthi nginenzele okunye. Siyaqhubeka manje thi nginikhombiseni isiqiniseko sokuthi singakenza noma kanjani, singahlangahlanganisa ngendlela esiyifunayo. Lana uma ngino cos ono negative A cela ukunidwebela nibone lo mdwebo wami ukuthi uhambiselana naloko engizokuyenza. La sino positive bese la ngaphansi ngizodweba lo munye umdwebo wami ono negative. La sino negative A, la kusese ilo ngaphansi u-A, bese la sisese no-H kulobo kubili sesinabo H ababili, bese la sino O kanye nomunye u-O babili. Bese lana sino negative A lo esimenzayo soba no naloku enikubonayo ozokusinika u-cos A. Sesishawa isikhathi manje. Into engizoyenza ukuthi sichubeke kwenye ivideo nizokubona kahle ukuthi ngichazani.